Haleluya. Amen. Ngicela ukuthatha ithuba ngibingelele egameni lika Jesu abantu abasha bonke abakhona basemajuba namaphethelo. Siyabingelela ubuholi bonke esinabo, siyabingelela umasipala wasemajuba, umasipala waseNyukhasela, siyabingelela umphathi ohlelo ubaba uMadida, ikhwaya engcwele, siyabingelela abazalwane egameni lenkosi. Siyambonga uNkulunkulu kuba la ukuzoguqula nje imicabango nengqondo ukuthi iphile ibe nempilo. uNkulunkulu wethu muhle, bantu abasha basemajuba, hawu kule mihla yethu sambona uNkulunkulu. Isihloko sami sithi ngiyayibona inhlekelele. Ngifuna ukukhuluma ngento ethi kuzovela inhlekelele kwelasenyakatho. Ngemuntu omusha ithinto kaNkulunkulu ntambama kuzovela inhlekelele, kodwa inhlekelele ivela kwelasenyakatho. Ngifuna ukufunda ngomprofeti uJeremiah. Izwi kaNkulunkulu mawufunda ngaye lithi wayezalwa ngesikhathi lesiyana sabaprofeti. iBhayibheli lami lakho lithi endlini yakabo Jeremiah yayikhona lento yobuprofeti ezalwa ngesikhathi samakhosi babuhadebe, ngoba ngalezi zikhathi uma kukhona amakhosi kwakukhona nalezinto zezimpi. Ngifuna ukukhuluma nomuntu omusha ofuna ngempela ukusiguqula isimo semicabango yakhe ibe yiliqiniso, ibambeke, ngoba injongo yokuthi sibe lapha ukuthi webazalwane lento yemicabango emihle. Yingakho izwi kaNkulunkulu lithi uNkulunkulu wethu nemicabango emihle ngathi. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho ukuthi sizothi uNkulunkulu nomuntu amusha. Maye umuntu omusha webazalwane engekho lapha, kodwa kukhona zonke izidalwa ezintsha, njengokusho kwezwi ukuthi kanjalo uma umuntu kuKristu Jesu uba isidalwa esishasha. Ngicela ukufunda mfowethu Madida, ngifunda incwadi yesiZulu eka 2020 efundeka ngalolu hlobo uJeremiah wokuqala verses 13 bese ngifunda no14 ngamabomu. U13 wale ndaba uthi izwi likaSimakade labuya lakhuluma kimi ngokwesibili lathi, ubonani na? Ngathi ngibona ibhodwe elivuthayo lifulathele inyakatho. Nangu 14 engifuna ukuya kuye. Luthi lalilizwi uSimakade wayesethi kimi kuza kuvela inhlekelele kwelasenyakatho ezokwehlela bonke abakhileyo ezweni. Mntaka baba, nawu umlayezo ntambama uthi kuzovela inhlekelele, ngoba uma umuntu omusha khona lapha kuye engqondweni, lapha emicabangweni yakhe ingenayo uNkulunkulu. Ngoba ngifuna ukuletha lento ethi uNkulunkulu nomuntu omusha avezwe, uNkulunkulu ehamba nomuntu, avezwe uNkulunkulu engamudeli umuntu, ngoba sikhonza uNkulunkulu onjalo othi buya mntwana buya lekhaya akunandaba. Kodwa ke uma kungenzeka iphutha bazalwane inhlekelele izovela, ngoba uma kulimele lapha. Yingakho izwi kaNkulunkulu lithi uma umqondo womuntu, uma imicabango yomuntu ingcolile, umzimba wakhe wonke leyo muntu babukhumalo ungcolile. Ngakho ke abantu abasha besemajuba sizothi wathelini ama-ideas wasaku reality, ngoba akufikeki lapho uma lapha upstairs kungcolile. Iphuzu lokuqala lithi kuyavela inhlekelele kwelasenyakatho. Lento ethi inhlekelele ivela kwasenyakatho ithi ivela ezindaweni ephakemeyo, ivela kulabe sithi wasolwazi, ngoba uma umuntu omusha nganabo uNkulunkulu
uNkulunkulu kukaNkulunkulu engahambi noNkulunkulu njalo kubatshazwa inhlekelele ezivela empilweni yakhe uma ulandelela ukuthi lenhlekelele ivelaphi ithola ukuthi ivela kule nyakatho ngoba nayi inyakatho yomuntu omusha lalizwi kaNkulunkulu lithi Jeremiah 2 ubonani athi ngibona ibhodwe athi leli ibhodwe liyabila uthi umlabu kaNkulunkulu leli ibhodwe liqhamuka kwelasenyakatho libheke lapha emajuba kodwa sizotshwa egameni likaJesu naba abantu abasha abazoqinisekisa ukuthi lapha kube ngqondweni isimo somnqondo siyaguquka we are turning wabazalwane izinto ezingama reality ukuthi zifike lapha imicabango ibe yizinto eziphathekayo kuyoze kube nini wabazalwane ingaki iBhayibheli lithi konke okubonayo kuvela kokungabonwa ithi lento number 1 mele kube izinto ezingabonwa kuqala kufana nensizwa mayizoganwa umngayo mele imaze engambonanga kuqala abe nayo imicathango ingabonwa ngoba akwazi ukugeja ufuna ukuya ibonwayo kodwa zingabonwa yanga kuzo ingaki iBhayibheli lithi konke lokhu esikubonayo kuvela kwakunjani kwakungabonwa bese-ke ithi lento wabazalwane we are turning wonke ama-ideas ku-reality baba kufikeki umuntu omusha uma lapha enyakatho kungcolile ithi izwi kaNkulunkulu kuyovela inhlekelele kodwa ivela kuphi kwelasenyakatho yingakho umuntu omusha onenyakatho engcolile uhlala inhlekelele wekhumalo uba inhlekelele emndenini wakhe abe inhlekelele kubangani bakhe azayofika esontweni kugcina sekujwayelekile ukuthi nje lapha ebandleni sikhonza nenhlekelele ngoba zonke inhlekelele zitholakala kulo muntu yebo yovela inhlekelele yes a disaster othi qhamuka kuphi kwabazalwane kwelasenyakatho Nkosi umusineze kahle egameni lenkosi yami